bayede hlanga lomhlabathi silesikhulu siyathokoza angazi ugatsheni ngathi uyazi mayikhuluma ukuthi ingane ikhona namhlanje ngake ngithi nje kulabo esihlala senabo uma bake bayibone ingaka intombi bangaphamisa isandla athi cha yimi angaze ngiyibone ingane emkhanya kude eyiningi kangaka kuthi angithi ke kwaba isicelo lesihlanga lomhlabathi samakhosi asemkhanya kude ukuthi ngoba sila eduze komngcele waseSwazini kude nezigodlo lezi ezinye ake ukuthi lesi sigodlo amakhosi nawo ayilethe izingane zawo cela nje ukuthi ke sishaye ihlombe sishayele ihlombe ukuphuma kwethu kangaka siyabonga emakhosini sibonge kumasipala sibonge eminyangweni wezobuciko namasiko nezemidlalo ngingakayibizi nje inkosi ngenza iphutha ngizange ngiwathule silesikhulu amalungu esishayamthetho ukuthi sinamalungu esishayamthetho saKwaZulu Natal akhona lapha phakathi kwethu gcine ngithula nje icabinet amalungu ecabinet siyathokoza bahlala benathi ke amalungu esishayamthetho ngithathe leli thuba ke kuba ngethule ngokohlelo inkosi uShinga usihlalo wabaholi wendlu yabaholi bomdabu wesifundazwe kodwa engabe ikheni kwakhe avumelene amakhosi ukuthi no we have a senior amongst us sinenkosi ekhona uChiliza ezothatha egameni likaSihlalo baba inkosi uShinga ikhuluma egameni lamakhosi Mdunge usiyobo sothula omdala bayehlanganisa bayede hlanga lomakhosi silwesikhulu uNdlunkulu wesilo kaMayisela siyafisa silwesikhulu ukuqala ngokudlulisa ukuthokoza hlangalezwe siyayibona imisebenzi emihle enziwa uNdlunkulu kaMayisela lapha kubantu bengonyama eindaweni ezisemajukujukwini la abantu bakaNkulunkulu besuke behlaselwe izimo ezinzima sikubone Ndlunkulu gijima lapha kubantu bengonyama kusithokozisa kakhulu lokho sifisa ke ukubingelela kakhulu kuyindlovukazi ezingomama bengonyama Ndlunkulu Gwabini Ndlunkulu Ntombela yiyo yonke indlunkulu yakithi abanabe ngonyama nabo bonke abaseyigabeni zokuba obaba kwingonyama makhosi aseNdlunkulu nabesilo bakhona kwenu lapha ikakhulu inkosi uGumede engusekela sihlalo walapha emkhanya kude silwesikhulu amakhosi aphumile lapha kukhona ngisho usihlalo wale emajuba inkosi yakwaKhumalo inkosi yakwaNgwane abendlovu baphumile ukuzosingatha lomcimbi obaluleke kangaka sifisa ke ikakhulu ukubingelela nje kubaphathi bohlelo umntwana waseyibindini dokotela uNdlovu ikakhulu silwesikhulu sibingelela kakhulu kosingaye hlangalezwe uma sibabona bengaka silwesikhulu usinikeza ithemba sibingelela kongqongqoshe abakhona lapha ngimbonile owezenhlala kahle umama uKhoza mama uBan ophethe umnyango wezamaciko nezobungcebeleka ikakhulu untombazane kusijabulisa kakhulu ukuthi zisuka nje ungena eoffice uthatha isinqumo esingethathwe inombani sokusondela emkhosini njenganalo uthi ngifuna ukuzibambela ngifuna ukubona
ukuze kuthi esikhathini esizayo ngikwazi ukusekela umkhosi engubone kahle amalungu esishayamathetho onke akhona aphelele lapha somlomo. Mama uBoys ngasibona isibindi sakho lapha emkhosini waseSandlwane ngesikhathi abanye bedideki behlangalezwe beyemuva beyaphambili bengazi noma kwenzeke njani sengathithi ukuxoxa nje nokuxokozela kwegceke kusho ukuthi inkosi ayikho kwaZulu. Kodwa salibona igalelo lakho ntombazana ukuthi usukume ube ingxenye yomkhosi weNgonyama kulezo ikhathi ezazinzima, ngoba siyazi ukuthi kwaba nezikhathi zokudideka. Ikakhulu siyafisa hlangalezwe ukudlulisa ukhalalisa silwesikhulu imisebenzi Ngonyama eyenzayo esikhashane nesifishane. Lokho silwesikhulu kusinikeza ithemba elinqala lokuthi isihlalo kuso akuzange kuze kube umuntu ophilayo walapha emhlabeni, kodwa kwaba isibusiso sikaNkulunkulu ehlele emazulwini. Ngikusho lokhu silwesikhulu kufakazelwa ukunyakaza kwamazwe omhlaba namazwe angaphandle kweSouth Africa bethi besinovalo lokuthi lesi simo esikwaZulu uma singaphunyuka kube nomsindo kwaZulu kuyobe kubhubha iSouth Africa yonke. Ubuhlakani nobuqhawe Ngonyama obenzile bokuthemba uNkulunkulu kuze kube namhlanje akekho noyedwa ongathi wake wakuzwa silwesikhulu uphakamisa umoya ukhuluma ngolaka lapha induna zeyinsizwa namabutho emahostel ayiseshiya ethi sesilinde nje izwi lomdala ukuze sikwazi ukunyakaza umhlaba wonke ubone. Kodwa uNkulunkulu wehlela kuwe wathi uyokhuluma ukuthula, uyokhuluma uxolo, amandla kaThixo ayokwazi ukuqinisekisa ukuthi usuku olufana nalolu sikulo namhlanje ngenxa yobuhlakani namandla kaThixo. Siyafisa ukubonga hlangalezwe indonsa eyifundiswa kulesi sifundazwe seNgonyama eyeyama kunzima uqhamuka imkhonto ngapha nangapha, kodwa yama yaqaqisa ukuthi isihlalo siyini. Siyafisa ukubonga kakhulu lokho. Nime njalo nazo zonke izifundiswa nabo bonke bebemile nesilo sizothembisa hlangalezwe ukuthi njengendlu yobukhosi ngiyafisa ukudlulisa ukuxolisa hlangalezwe egameni likaSihlalo wendlu inkosi ehloniphekile inkosi yakwaShinga nesekela layo hlangalezwe. Ikakhulu babuye late cishe ngokwahlukana izolo ebusuku namhlanje bebese Free State kuneyinhlelo ebebekuzo lapha namakhosi ikakhulu alapha kuzwelonke ukuzama ukubuka into yokulekelela ezolimo okwenze ukuthi ke bagcine bebuya eNdabulakusa ube nesifiso esikhulu sokuthi abekhona, kodwa ngenxa yokubanjwa yilo msebenzi ufisile ukuba sidlulise ukushweleza okukhulu uhlangalezwe ukuthi unesilo ukanye nathi futhi uyaqinisekisa ukuthi emkhosini olandelayo nethimba lonke lesifundazwe bazobe bekhona bayede silwesikhulu sithunwelo lode hlangalezwe nololude mngunomnyama. uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akubusise, izitha zakho hlangalezwe ziqobeke kancane kancane phambili kwakho. Kuyobe kungeve kuyintando yakho kodwa kuyobe kuyintando kaThixo. Zize zokhothama zisho zithi siyavuma. Bayede hlangalo amakhosi satha leli thuba silwesikhulu ukwethula iNgonyama ukuba ikhulume nesizwe sayo. Usuku olukhulu hlangalezwe uqopheka umlando intombi azikaze sibe ngaka kubufakazi hlangalezwe ukuthi isihlalo kuso sabusiswa sagcotshwe ezulwini. Wena wondlovu, wena wondlovu, bayede izwe la duma lapha ngekho munga kwangekho